Khanya komhlaba ebumnyameni. Imbewu emhlabathini ovundile ongugwadule. Owesifazane engena ngenhloso yokuvusa ikhaya bafa baphela. Umfwethu ekhalela ibhungayezi elimphunyukile ephaketheni elibele uxhoshiwe ebhekile. Nguye lona wesifazane ongene ngenhloso yokuvusa ikhaya usebaqedile. Uzungakhali nkosana yababa ngizolivusa ikhaya kungenzeka kube yisifo ilanga lakhe lokugcina emhlabeni ukuvuka kwekhaya isibaya sababa savuka imini ithemba lokugcina ngiyafunga ngiyagomela abashayanga eceleni uma bethi ngibhukuda kwesinengwenya angeni nezinye iy'nsizwa imini insizwa lami igama lami ngingulwazi moya entabeni zokhahlamba ekhaya lamaciko sanibonani abaprofethi bakamhlaba osonkondlo kanti-ke osonkondlo abaprofethi bakamhlaba abaprofethi bakamhlaba osonkondlo abalamanisi bonkamisa ngenhloso yokuvuselela uthando kinina abamumathi bentelezi ebabayo ngomlomo bayiphimisa isinga amagama aphilisayo kinina abakhi bezithombe ngamagama ngenhloso yokuvuselela ukuphila kinina abadeki betafula phambi kwesitha abangani nomndeni ngenhloso yokuhlanganisa nibe moya munye kanti-ke siyazi ukuthi abanye benu bayosiphika ukuphila sekufice bona ukufa sekufice thina ngaphambi kwelanga iqhude elingakakhali kathathu Usungisize nkondo yami ungaye niniva sithunywe kamhlaba. Sihlomile impela kepha sizosibheka ngamehla ngithi safunga sagomela sathi sizobaphilisa thina umuthi kubo. Imveli ikhuluma nami phakathi kwamabili ngezenzo zenu engizenze ebumnyameni nina ningazi ngizonitshela amaqiniso vele kuthiwa yazondanisa kanti kungenzeka ningihlamuke nginithelele ukuphila nina ningipha ukufa kwenu kepha ningabuyi ningiphilisa ukuphila sekufice nina ukufa sekufice mina uJohane ngibhabhathisa ngengubo yamandla ethi uzungisiza uhambe emhlabeni uyohlanganisa lemndeni eseyahlukene ngoba inina abaprofethi bakamhlaba uHezekiya ethi buya ngiyazi isisu somhambi singangensoyenyoni sebefile behamba labo uzubavusa ukuphila kuvuke kubo abaprofethi bakamhlabi thina kanti amagama ethu angukuphila kinina ezinhlizweni senilahlekelwe yithemba ithina esilivusayo thina singukuphila kanti nina ningukufa esizovuselela emhlabeni imbewu eyabela emhlabathini olugwadule thina singukuvunda kwayo isibhakabhaka sihlangane ngamanzi sithelela ngoluhlaza kuqhuma ongabonanga uyafunga agomele athi sinamanga uma sesimkhomba siveza nomdlule kwenu igama lami ulwazi moya.